Hey, kwaze kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini. Oy bo! Uzayibhema kodwa kanje ekluwana basimanje. Hayi bafake ibhem ke. Oy bo! Ngilinde wena bathi ufika mfethu. Oy bo mfethu, oy bo. Basimanje. Oh shit! Shit mfethu. Oy bo. Yabona manje nami. Jo. Oh manje. Nginamandla ke manje ke. Nginamandla. Khulumuze mfuna mfethu. Siyophezula kona yabo. Khona kulowo muntu. Hey, kwaze kamnandi Lento eThekwini. nishanga screen ne-laptop. Ishaya ngani? Screen ne-laptop. Yes. Lento ephezulu yes. Yini manje leyo mfethu screen? Screen asibisa malini? Ebisu 50 rand. Laptop 35. 35 rand. 35 rand. Yebo sinemali enganani lapho. Laphumelela lapho. Rich lapho mfethu. Hayibo. Ungala lo muzi. Yes ungala. Bema mfethu. Uma ngiqeda lekulule simashela khona yes. Hayi mfethu ayamtshela ekhuluma manje usuzoyiqeda manje. Ngiyakudlela. Hayi mfethu ngiyithenga ngedwa nje lekhuluma mfica ngibhema ikhuluma uzongangidlela manje. Ngiyakudlela mina ophanda mina obheka amathini. Unocanda ukubheka amathini wena. Wacanda ukubheka amathini noma wena ubhema neglue. Pho yini lo iphethe la kulabo plastic bag? Amathini la ngisithi nje mina obheka amathini. Njengoba uqeda iglue yami ke uma uqeda ukudayisa lamathini uzongithengela enye. Soyithenga enye iglue relax. Asimashe kusela lapho kunemuzo lentwana lena. Asimashe. Walehlama, sesamathini. Kwaze kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini. Hlelo bewasho ubhekile. Walehlama, woza la. Awuzongishaya nje. Yona ngithe woza la ufuna ngizele mina lapho. Sengifikile ke mfethu. Apha amathini. Awufikile amathini relax ngoba Aba wena nje kuka ngempama wena ngiyakubalela. Oh my God. Hayibo, wandlela phandle lehlama thathe. Oh shit! Hayibo, hayibo mfethu. Uhlulwa yini futhi ukuthatha screen? Musu wena umemezelani lapha ngabe ngikhuzile ngalento yakho ngimemeza. Yabona ke manje senzokuwa ngempama ke manje uzobona. Kwaze kamnandi eThekwini, Hayibo mfethu, ibona lento kuscreen namtshela. kwaze kamnandi Kanibona eThekwini, futhi nako kwaze episode 2 kamnandi nisubscribe eThekwini. mfethu. Hlelo Ngizobona bewasho nanga start ubhekile. screen mina. Start screen. Kwaze kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini, siphila kamnandi eThekwini, kwaze kamnandi eThekwini, siphila kamnandi eThekwini.